Ngizocela nje ukulanda lo mlandwane omncane. Ngisuswe inkulumo ebikhulunywa uphakela umthakathi eveza umlando kaShenge. Angeke ngiyilandeke ekuthenini kwakwenze njani uShembe ezefika khona le, koda wathi esuka eKuphakameni uthunywe amakhosi amadala ukuba ayokhulula izwe lakaZulu ngoba amakhosi ayeboshwa kakhulu ngaleza y'khathi zobandlululo. Ngoba-ke uma ngiqala ekuqaleni izoba yinde kakhulu, ake ngiqale la. Ufika eNdlunkulu izwe kuthiwa lalibanjwe okaMsweli okwakuyi eNdlunkulu ngoba inkosi ekwakuthiwa uDinuzulu babeyithathile abelungu beyigcinile ngendlela zabo babenza ngazo. Okusho ukuthi-ke uma efika la ufika kuney'nduna ey'mbili ekwakuyizo ezazikhona ziqaphile umuzi ngizocela ukwabiza nje amagama, kwakuwuMathole, Buthelezi noZungu okwakuthiwa umqiniseni. Kusho ukuthi-ke uma efika kulezi y'nduna wafike wazibingelela, kwaba yizo-ke ezimthathayo zimise kwindlovukazi zamethula ukuthi nangu umfundisi, uthi uze lapha uthunywa amakhosi amadala aholwa uShaka. Amakhosi aholayo thina simboni, uzathi lo muntu ayahlabelela, ahlabelela ihubo elithi ngamemeza ubusuku nasemini, awungizwanga ngani, zizwe lalani, uZulu azwakale phambi komsindisi. Nayo indlovukazi eyake yathi ukudideka ukuthi inhloboni yomuntu le. Uthi-ke naba akhombe emkhathini bayahlabelela, bathi zizwe lalani, uZulu azwakale phambi komsindisi, ngimemezile ubusuku nasemini, awungizwanga ngani. Uthi-ke ngithunywe amakhosi amadala kuleli zwe ukuthi angizokhulula izwe. Koda-ke angeke ngifike kakhulu kuleyo ndaba, ngicela ukungena kule yomntwana akaphinde angene ukuthi uqhamuka kanjani dalwa uShembe edala into engekho ibe khona. Uthi-ke kulezi y'nduna ey'mbili uMathole ningixolele ngokubiza amagama ngenzela indaba ezwakale, nomqiniseni Zungu, nina senizoba amakhosi akuleli zwe. Uthi ake ngibuze umbuzo-ke, uma iNdlunkulu ilambile ithekelaphi? Athi asewuthatha nje lo mbuzo kalula nje la madoda athi, hawu, uthini umfundisi? Angithi izwe lonke leli laseNdlunkulu, ungaze ubuze lokho? Lonke izwe leli laseNdlunkulu, iNdlunkulu ingenza noma yini ngoba izwe layo. Uthi kuShembe uma eqhubeka, hhayi bantabami, isihlobo esihle kumuntu ngesegazi. Ayi, wabe esephendula uMathole ethi, hhayi mfundisi, kuyasinda lokho okushoyo. Uthi uShembe-ke, mina ngizokwenza kube lula. Wayesemqoka, wayesethi wena Mathole, uzoba isihlobo saseNdlunkulu segazi. Wathi uma eqeda ukusho njalo, kwase kudlula uMagogo. Wathi uma eqhamuka enqamula esuka kolunye uhlangothi lwegceke eya kolunye. Wayesememeza uShembe wathi, hawu, mana lapha wemntakwethu, wemntanethu. Eyi, laba base bexakwa ngoba phela bawuhlonipha lo muzi ababezintoni. Abeseza uMagogo eza kumfundisi ombizayo, afika aguqe lapha. Abesethi uShembe, bengicela amanzi. Esesukuma uMagogo ahambe ayokha amanzi. Wathi mesahambile zase zithi le insizwa
ezizinduna, hayi bomfundisi, ayikho intombi la isendlunkulu. Hhayi wayeshaya indiva lo uShembe. Wayesexolisa nje kodwa wathi hhayi ngiyaxolisa abantu abami, ngoba nabo abakhanyiselekile ukuthi kahle kahle le ndoda abayibiza ngomfundisi ubani, izokwenzani. Ngempela-ke uMagogo wabuya namanzi ewaphethe ngomcabulo emboze ngesithebe. Owathatha amanzi uBhombela owabamba, okusuke sekubanjwe izandla zakhe-ke, kusuke sekuyinkinga, kusuke sekunokuphila phakathi. Wawabamba wayesewanika yena uMagogo, wathi mntanami awuphungule nalo khamba. Nempela wathatha uMagogo wayesethi qala wena uphungule ukhamba. Wamnika uBhombela waphuza, naye waphuza bashintshana. Uthe esuka uShembe wayesethi esho kuyena uMagogo wathi dlulisela lapha mntanami enduneni yenkosi uMathole. Nempela wamnika, wathi esamukela uMathole wayesekhipha ucu lwakhe uShembe walifaka kuMagogo. Wathi melifaka kuMagogo, wathi kuMathole akadlulisele ukhamba kumqiniseni. Nempela-ke walidlulisela ukhamba. Wayesebuza umqiniseni ukuthi hawu mfundisi, sekuwukudla yini kanti lokhu? Wathi uBhombela cha mntanami, phuza, sithunyiwe sizosebenza umsebenzi osezulwini. Waqhubeka waphuza umqiniseni, naye ahluleke ngoba kusho ukuthi ayemaningi la manzi. Wathi uShembe kodwa phuza. Wathi besakhuluma ephuza kwase kuqhamuka umnyayiza. Wathi eze ebuka lento ezungezayo wayesekhuleka engakafiki. Wathi ngisho endlini, wathi ngisho khona lapho kulolo khambo oluzungezayo, uthe uma efika wayeseqoshama la. Wayesethi uShembe akanikezwe naye, asale seminya. Yayizwa loo nto? Wathi uShembe akanikezwe asale seminya. Ngobani? Ngoba lo mntwana useyokwakha umuzi wakhe wakwaMinyamanzi. Wayesebonga umntwana osendlunkulu, waphuza. Wathi-ke wena-ke Mnyayiza usuyokwakha umuzi wakho wakwaMinyamanzi. Wayesesuka-ke uMagogo ufike uyaxoxa esigodlweni ukuthi hayi umfundisi usefike wangixaka, nantu ucu. Bathuke nje abantu basendlunkulu, aphinde abuyele uShembe kulowo muzi. Uthi konje, kumbuza uthi konje uma indlunkulu ilambile nithe ithekelaphi? Hayi, uphinde embuzweni oyinkinga. Bese ethi-ke kuphendule yena uZungu athi hhayi, njengoba besike sasho nceku yenkosi ukuthi indlunkulu izwelayo, ithekela noma ikuphi ngoba izwelayo, ingasuka la ingene la iphinde iphume ingene la. Wayesethi-ke uShembe hhayi, abukho ubuhlobo esingabakha ngoZungu ngoba uyigwala. Kusho-ke umuntu wasezulwini labantu uyaqala nokubabona, kodwa usiyamazi uZungu ukuthi uyigwala. Wayesethi wena Mathole ungaba isihlobo segazi sasendlunkulu. Wathi ebuya uMagogo, futhi bathe endlini akafika alibuyise lo culo alinikezwe ubabamkhulu.
ubabamkhulu wathi, thatha lolu ocu mntanami ulufake lapha kumathole. Waqomisa abantu emini kabha bengazi ukuthi kodwa bayaqoma. Ngempela wakwenza lokho ngoba kusho umfundisi wasezulwini, umfundisi wasezulwini. Wathi mangabe emgaxa umathole lolucu wayese ehlabelela uShembe. Wathi wule sayithatha thina singabagabadeli. Wathi wule thina sayithatha singabagabadeli. Babadideka nje ukuthi kwenzakalani ingempela. Kodwa waqhubeka wayishaya le ngoma. Wathi wule sayithatha thina singabagabadeli. Wule sayithatha singabagabadeli. Wayesekhuluma amazwi okugcina ngoba sekwathi lalela-ke Buthelezi ngoba sekuyahlukwana-ke manje. Thina abaShembe sesiwuqedile umsebenzi besuwuthunywa sezulwini, siwuthunywa amakhosi amadala kwaZulu. Kuthiwa sikutshele ukuthi uzoba isihlobo segazi saseNdlunkulu. Wayeseyikhalela-ke umkhulu uMathole wathi, hawu sengimdala mina imbewu ayisekho. Wathi uShembe, kuthiwa ngikutshele ukuthi uzoba isihlobo saseNdlunkulu segazi. Umuntu wasemhlabeni-ke uyadideka, uyabuza ukuthi kambe lokho kuyokwenzeka kanjani? Ngoba mfundisi wena usuthunyiwe uzokwakha isihlobo segazi saseNdlunkulu. Ngicela ungichazele ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Wathi wena uShembe, kuthiwa ngikutshele ukuthi wena kusuka namhlanje usuyisihlobo saseNdlunkulu esegazi kodwa. Ayi, yaba indida le ndaba ukuthi kambe uShembe njengoba ekhuluma lento futhi lo seyikhehla uzoyithatha kanjani, izokwenzeka kanjani? Kuthiwa-ke emlandweni wakithi eNazaretha kwakhula inkosi uSolomon. Ithe mayisikhulile sebeyikhohliwe nje lento ukuthi kwaye kwafika umfundisi wakhuluma kanje. Yayisikhuluma nodadewabo uMagogo, yathi lalela-ke, ngicela kwakho ubuhlobo baseNdlunkulu noButhelezi. Ngempela kwenzeka abantu baqalike babehlonipha babengaphikisi kakhulu. Kodwa-ke kwathi sekwenzekile kwase kuba nengxokozelo sekusolakala ukuthi hhayi uButhelezi ufuna ukuzodla ubukhosi. Ngoba uShembe-ke ayikho into emeqayo. Wafika engatshelwanga umuntu, wathi sengilapha ngithunywa amakhosi akwaZulu. Athi angizolamula lo msinda wofoni. Uyabuza ukuthi kanti Mathole wenze njani? Wathi mfundisi, mina ngakho ubuhlobo njengoba wawushilo, kanti futhi ngiphinde ngavunyelwa nawumntwana uSolomon. Uyena oyiqhubile emva kokuba wena wawusuyishile le ndaba. Uthi kuMathole-ke laba basusa ingxokozelo bathi njengoba ngiganwe uNdlunkulu sengifuna ukuthatha ubukhosi mina. Amanga nje asoSuthu qhamuke igama elithi Mangosuthu. Uthi laba abaxokozelayo bathi ngifuna ukuthatha ubukhosi, amanga nje asoSuthu, njengoba umntwana kaphinda angene ebe uMangosuthu. Uthi-ke uShembe meqhubeka ekhuluma uthi thina-ke boShembe Mathole sakhe igatsha yezwa lobukhosi baseNdlunkulu. Bambelela kulokhu esikunikiwe ezulwini. uMangosuthu
igatsha, ube yisihlobo segazi saseNdlunkulu, ube yigatsha laseNdlunkulu. Yayizwa indaba? Lamagama alobaba aqhamuka kule nkulumo kube nengxokozelo eyasusa uShembe kuPhakameni ngoba izinto zidonsa emoyeni. Athe uma efika ngempela kunomsindo, uma ebuza kuMathole ukuthi lo msindo wani, uthi bayangisola ukuthi njengoba ngiganwe khona ngifuna ukuthatha ubukhosi manje. Amanga asosuthu, uma ngosuthu. Uthi uShembe-ke thina sakhe igatsha lobukhosi baseNdlunkulu. Bambelela kulokho esikunikwe ezolweni, ube yigatsha lesihlobo segazi saseNdlunkulu. Kwabe sekuqhamuka-ke lo baba okwaba uyena nje, njengoba umbona nje eyilesihlobo segazi saseNdlunkulu. Uma ubuka ubukhosi busekeleke kanjani ngaye. uNkulunkulu owuShembe namakhosi amadala bayixoxa lento emoyeni, bebuka ukuthi yebo enzalweni ekhona akekho ongasenzela umsebenzi, akwakhiwa umuntu, kwase kwakhiwa lo muntu ebenimbona. La athe uphakela umthakathi wakhe iy'kole ey'ngaphezu kwa-6,000. Wayisekela ngempela iNdlunkulu. Ngiyabonga.